Bazwakalise ukudabuka abasendimeni ezokulingisa nabalandeli ngemva kokuvela kwezindaba zokudlula emhlabeni kwengazi yomlingisi eyaduma emidlalweni yizo uPatrick Ndlovu izolo. Ukushona kaNdlovu oneminyaka engu-85 kuqinisekiswe inkampani ebisingethe izindaba zakhe kwezokulingisa i-MLA Talent Management ekhasini layo le-Instagram izolo ekuseni. Siphatheke kabuhlungu ngokudlula emhlabeni kwengwazi yomlingisi uPatrick Ndlovu osebeke kule ndima yokulingisa iminyaka engaphezu kwengu-40 kusho-ke le nkampani. UPatrick waziwa kakhulu ngendawo kaSizwe Moloyi ayilingisa emdlalweni waku-SABC iZone 14 nangothishanhloko odumile uMnumzane Mthembu kuyizo. Iqhube yathi yaziqhenya ngokusingatha izindaba zalo mlingisi imchaze njengomuntu obemnene futhi-ke ehlale imamatheka noma-ke kunzima. Imithandazo yethu ibhekeke kumkakhe omndeni nabangane. Sizokhumbula uPatrick ulale noma-ke sizokukhumbula Patrick ulale ngokuthula. uNdlovu udlale-ke emidlalweni eminingi okubalwa kuyo iShaka Zulu, Sarafina, The Queen, Igazi, iNakli City, Isithembiso neminye. Umdidiyelo omkhulu enkampanini iBomb Production emikhiqizo yizo iZone 14, Isithembiso neminye-ke iDisara. Ungomunye-ke wabadlulisa amazwi enduduzo izindaba ezimbi zokuthi-ke awusekho kubhala-ke iDisara noma-ke iDisari ekhasini le-Instagram. Umchaze njengomuntu obenethalente kuyonke-ke leminyaka eminingi eyisebenze ndawonye ubuza-ke nento-ke ewumlingo. Siyabonga kakhulu-ke sohlala sikukhumbula umlingisi uSamkele Ndlovu. Uthe-ke uNdlovu kuyena-ke emlingisi adlala naye indawo ephambili okokuqala ngesikhathi besalingisa kwiZone 14. Uthe-ke uphelelwa ngamazwi phakathi kwabalingisi abadlulisa amazwi enduduzo kubalwa-ke ne-SABC.